Angifundisi lwenkosi. Ithe inkosi ngikhulumele luhlobo ngithi akuzona zonke izimpi okufanele uzilwe. Angiphinde futhi akuzona zonke izimpi okufanele ufinqe imkhono uzilwe. Angisho lento ngoba kunabazalwane la abazophinde bakhaya baphindele emagqubini abo. Kodwa kade besentabeni. Akuzona zonke izimpi esibhekene nawe okufanele uzilwe. Akuzona zonke izimpi ezizoprove idestiny yakho okufanele ube phakathi kuzona ufinqe imkhono. Kodwa uJesu uthi inkosi. Akuzona zonke izimpi ezinye zifanele uthule phambi kwenkosi uyilindele ikhulume. Akuzona zonke izimpi ohlambuluka nangazo bekufanele uthule ubone inkosi ngenelela. Akuzona zonke izimpi nayifuna amakomiti bi adumasala khathamosha. Akuzona zonke izimpi ezifuna imbono yalabo bantu abafaka imbono bita pasala makhamosha. Akuzona zonke izimpi ezine approval yomuntu. Mawubiza uNkulunkulu izimpi zivuka left and right. Umuke wathi umntwana kaNkulunkulu izimpi zizoba sendleleni yakho uziyolala. Izona ezenza i-character kaJesu. Dipasada kamoshaba. Kukhona abantu la ama-family zabo ayancifa mabathi baya entabeni ngoba mabehlele enzansi abamveza uJesu. Tuta pasuta kupaya nukupataya siyadia. Asifundeni izwi lenkosi. Ngifuna ukuxwayisa kungaze kufike isikhathi sokufa uhamba ukhanda izitha endleleni. Kanti inkosi inamandla yokujaja between wena nesitha sakho. Ake uyinike isithi, ake uyinike ichance inkosi. Ithe inkosi angithi kukhona nababiziwe abadisciplinile baphuma ngomnyango. Abanye bebe intercessor emabandleni wakhuza umfundisi wathi hayi ungayi ngaphambili ungakezi kimi. Baphuma ngomnyango bathi siya entabeni phinde emuva. Indaba yakho ayikho entabeni ilapha kuloko welusile. Sho ngandlebe endini. Hey! Niyiqula niphatheki. Nithi sabiza uNkulunkulu nishaya ifuba. Nithi ukhuluma kithi uNkulunkulu. Hey! Uthixo akalisebenzisi ishonga ndlebe. Suphathakana. Ngikhala kwasa yathi inkosi ngiyokwandisela iminyaka mangikhulumela iqiniso. Ungaliphambanisa iqiniso ulikhulume. Kukhona abantu la abadala ngeminyaka kodwa kuhlambuluka izingane ngabe bathi phinda kumfundisi. Kodwa basigodle emakhwapheni zingabe football abangabefundisi bazo ngoba bengafuni ubaziphinde befundisi ziyozehlisa hambozehlisa. Idestiny yakhe kulo muntu omshiye emuva. Musuzovuma ukuvutha entabeni. Entabeni akuvuthwa kungalungiswanga kuyiveli. Onjani lo moya ongcwele? Onjani lo moya ongcwele? Onjani lo moya ongcwele ogcwele amagqubu? Hayi. Onjani lo moya ongcwele okwenza uhlinza abagqotshwa besuthi wena uyi-interest ayi ukhuluma ngomoya ezinja. Hey! Akasihlolo nalezi ilimi. Akasihlolo. Asihlolo lezi ilimi. uPaul uke wakhuza wathi
ngathi mina ngathi ngikhuluma ilimi ngaphezulu kunokukhuluma kwelimi ake prophet ngoba manje prophet akuzozwa abantu kunalezi ilimi sasiningi kakhulu ilimi kodwa akekho sijajayo kuba nento ungayithathanga kumuntu ayikwazi into yakho ukuvela izalo bese iyavutha ingenayo tata ayikhathamaye abashaka lento yakho ifanele kube no-Arthur Paul lento ngiyibona kuwe Timotheo ngiyibone kugogo wakho ngase ngiyibona kuma wakho ngine-approval yayo ngizoyipheka la kuwena kwaphekwa into engenama-approval ayinamsila lento yakho ayinabo abantu abangathi bayayazi iyahluphisa iyavutha kakhulu ngekho muntu akukho muntu wena ngiyathoba wena lale noma ngabe lale yonke into ezalwayo evuswayo kuba bekufanele kube khona umuntu oyidirector ma bonke abantu benamazwi kuyona izoshesha iphele iyepheleni futhi zakuphela masinyane yonke into abantu abanombono kona akakazi uNkulunkulu afaka umbono bese kuvela imbono nothandazile akafike kimsethi sengithi mina that's a confirmation ngoba mayinti izalwa abantu bebaningi wonke umuntu ufuna ukuvela kuyona kunalabo abantu ke bona abashiywe isikhathi sokubizwa mabethama opportunity bagadi into evuswayo bese bayayiprofetha bathatha imoto bathi Inkonzo kusho ukuthi ngoba silambile sivume First Samuel ayikho into evuswa ingezukuhlolwa singafiki isikhathi sokuhlolwa kwento kanti vele biyakheka itshekile